Kuyintokozo ukuthi sikwazi ukukhuluma nawe nje ku-channel ke. Sicela ke ukubalekela nokufanele ngabe ukulike i-video le, ukubheka le video le, ukubheka amanye ama-video, maningi kakhulu ama-video akhona. Yes, so igama kuPastor Nick, channel isense inamba isense kuphela ukufona kusona 9 ekuseni kuya 5 ntambama. Leyo kungu-WhatsApp, ningayenzi inkanza kwethu. Sibheka la uSiyanda Nxumalo uthi amen baba, ngiphuphe izinyoka eziningi zinamaqanda. So la uma sikhulume nje ngawo amaqanda, ngeke ngikwazi okunye. Number 1, uma uphupha la eyinyoka, ukuthi akachaze ukuthi inyoka bani, ngoba ngithi khona inyoka zamadlozi, khona inyoka zamathongo, khona nje inyoka nje in general, but ke let's talk about inyoka in general. Number 1, uma uphupha inyoka noma izinyoka, kuwuphawu lokuma zinamaqanda noma ke sizalela amaqanda. Lokho kukhomba ukwanda kwezitha zakho, kusho ukuthi izitha zakho zizokwanda kunokuthi zinciphe. Isaiah 59 verse 5, bachamisela amaqanda ebululu, baluka ubulembu bolwembu, odlayo amaqanda abo uyafa, ochothozayo uqhamuka kuyibululu. 2, kuyenzeka futhi uma uphupha la izinyoka noma iy'nyoka, kuwuphawu lokuba lezo nyoka zizalela amaqanda noma zinamaqanda. Lokho kusho ukuthi lo muntu oyisitha sakho usekwakhele izitha ey'ningi. Ngenzeka lo muntu usehambile wa-recruit abanye abantu manje ukuthi nabo bekuvukele, yabona, noma use-recruit-ke ngabe umndeni wakho noma abanye abantu noma abangani bakho ukuthi bebuye nabo bephenduke bekuphendukele manje. U-Isaiah 34 verse 15, lapho inyoka izozalela khona futhi izalela amaqanda nokuchamisela emthunzini wayo, nakhona amanqe ayabuthana. So azwale-ke ngelithi-ke number 3, uma uphupha la izinyoka noma inyoka, uphawu lobi vele uma inamaqanda noma izalela amaqanda. Lokho kusho nje ukuthi-ke lindela ukwanda kweyilingo noxhaxha lwezitha ezizovukela wena ngokuhamba kwesikhathi. Shuthi ngenzeka emzuzwini esikhathini esizayo kuyobe sekuvuka inqaba yeyilingo ney'vivinyo ngenxa yabantu abazobe bekuvukela nabo ngokuhamba kwesikhathi empilweni. So kuwuphawu olubi, kodwa-ke uma kukhona okunye esikushiye ngaphandle siyaxolisa kakhulu, nibuze nakwabanye ngane zakwethu, angeke sikwazi konke. Be blessed.